Ake ngibingelele mbuke lapha ekhaya igama ngumzothule ngwakashembe isibongo ngumafavuka njengetengabanisa banesa bunkosi ngalala maqedo lala bafoza nokhwajezo khodla khodla uthi mawuvimba ngala uthi kusungale ngumkhovu oyiphayo ngumadakeni oyishasa nkensela ngiyabingelela le inethezeka TV siyabingelela njengamanje ngoba wazi ukuthi uyasilandela inkundla zokuxhumana ungangena lapha ku Facebook ungene ku TikTok ungene lapha ku YouTube uthi @nethezeka TV nakwezinye inhlelo la sisuke khona sithumela khona indaba okuyizona ezithinta wena nezithinta umphakathi nezithinta abantu kakhulu njengamanje into esoyenza sizobingelela umenziwa ubabiyela okuyena othe asondele sizozwa kahle udaba lakho ukuthi lume kanjani nokuthi ke uma esizakala sibheke ukuthi uzosizakala kanjani menziwa asikubingelele sukumukele kunethezeka TV siyanamukela nathi biyela isibongo simisa ubiyela isibongo entabeni zaku kwamathunzi emandeni kosimathunzi biyela ake siqale udaba la ngoba siyabona ukuthi inkinga ikhona sibone amaphepha sabheka ukuthi usuhambe abameli kakhulu kuze kufike kulesi sigaba ekuthenini ukuthi udaba lakho lize lidlule lazeke nasemphakathini ukuthi lime kanjani nokuthi ufisa ekuthenini ukuthi lize lifike nasezikhulwini emphakathini esikuwona ukuze ukwazi ukusizakala kulokho okona ake siqale la kule ndawo okuyona ngoba lento ithinta indawo ufike kanjani khona ngafika la ngo-2013 yeah ngihlala eMevili ngasuka la kwakuhlala uAnti kahle kahle muza waseshiya kuAnti ke eseya endaweni yaseMandeni obele Mandeni ngahlala ke la ngitheme ngihleli la ngathola ukuthi indawo indawo engihleli kuyona ngathi inelokhuzana indawo yasaveyayo ngase ngifuna uhlelo lokuthi ke njengoba ngihlele indawo kahle kahle ngifuna ugesi emva lokho ngase ngithatha isinyathelo sokuthi ngihamba ngiya la elokhuzana kuma committee ngiyofuna incwadi yekhansela ukuze ngiyofuna ke ngiyobhalisela ugesi Thema ngihambile ke ngaya lapho ke kwaBest lapho kubhaliswa khona ugesi ngafike ngase ngiba ngahlangabezana nesimo ukuthi indawo akwangeyona kaAnti kahle kahle indawo ekamkhulu njapha yebo emva kwalokho ke base bethi ngeke bangisize umuntu ongangisiza unjapha akuyena umnazi wesite so ngabuyela emuva ke ngazocabanga kahle ngahlala phansi ukuthi ngimfune nilonjapha noma ngenze njani futhi ngahlala phansi ke kwahamba yangihlupha lento ukuthi no man ngihlele endaweni eshuthi enetayitela eyomuntu kahle kahle ngase ngisuka ke lapha ngoba nganginamandla futhi ngisasebenza ngase ngabuyela kwamasipala ke sengiya kwamasipala ke sebenginikeza manje i-information ukuthi indawo baqinisile indawo kanganje kodwa lo muntu wahamba kudala abantu abahamba ngo-95 mangicabanga la kodwa indawo zayibhalise ngabo labantu ibona banamasa ukuze wena uzuyithole le ndawo fanele uthole lo muntu akusayinele kwenzele zonke lezi ukuthi ufune ugesi ufuna ukuthi azokufakela ugesi nangempela ke ngazama ke ngaya kamasipala ngabuza kamasipala lo mkhulu lo ngingamthola kanjani na base bethi bona hayi mhlawumbe ungasizwa bameli ngasuka lapho same time khona lapho ngoba imali nganginayo ngashona lapha ngase inkantolo enkulu yaseThekwini ecourt lenkulu engase point lapha base bengiyalela abantu ukuthi abameli bagcwele lapha ke ngathi mangifika ke lapha kwaku 2016 ngathi mangifika ke lapho ke ngase ngithola ke ummeli uMr Ntanzi wangichazela cha nathi asinawo amandla okufuna uzofuna istate sikahulumeni lo mkhulu omfunayo ngoba uthi indawo kwangeyakhe ngiyabona kodwa ke ngisazoke ngiseshele kamasipala ngithola ukuthi kwangeyakhe indawo ngempela nangempela kuMr Ntanzi ke wangiseshela ke kwamasipala wathola indawo ngeyakhe kodwa wayesethi ke ukuze umfune lo mkhulu kodwa mawukuthi umuntu oyiphethe kahle mhlawumbe usaphile kodwa mawukuthi umuntu ophuzayo mhlawumbe akasele ngathi ngisacela ngisizeke wayesethi kangikhipha imali engango-1800 ngayikhipha ke leyo mali wangenzela neziliphu nazo zonke ngesinto wabhalisa ngabuya nakho eyinsukwini nje 2 weeks esontweni ama 2 weeks
esontweni lesithathu wabe sengifonelwa wathi hey lo mkhulu omfunayo ngimthole ngala kwaNyusa ngambuza ukuthi isho ngempela wathi naye lo mkhulu ngimthelile lo uthi kwakuyindawo yakhe le kudala bashiya ngalapho ngodlame bahamba indawo wayigcina seyithola kwaNyusa ngoba kwakuliwa la wayesethi-ke ummeli uNtanzi ngizokunikeza ama-direction nge-letter ukuthi ungidirectile umkhulu ukuthi uhlalaphi uyogibela-ke uyogibela eThekwini wehle ePinetown usuke ePinetown ufuna imoto eziya kwaNyusa nangempela-ke ngathi mangifike ngagibela ePinetown ngafike ngehla kwaNyuswa wathi uyokwehla esitolo okuthi kwaNgode ngathi esitolo kaNgode wangitshengisa umfana wathi awukho omunye umuzi okanjabhile umuzi kuphela saxoxa-ke nalomkhulu-ke saxoxa-ke lomkhulu ngabuya wasethi usazokhuluma nefamily yakhe phela unefamily yakhe yebo saxoxa-ke nomkhulu-ke sabekene ekutheni ukuthi umkhulu-ke sale nixoxa kudaba ngoba umkhulu ngathi mangiyiphatha le ukuthi akeze zongifakela ugesi wathi yena cha ngeke ngisakwazi mina ukuthi kuleya ndawo leya ngokufakela ugesi kuyona ngoba ugesi nginogesi ngala nangala futhi nogesi ungazama amakhansela akufakela ugesi ngathi nomkhulu amakhansela akwazi ufika ukuthi phela avela ngifakela ugesi leya ndawo wasethi-ke umkhulu uNjapha mfana uyayifuna leya ndawo na ayi ngaqala manje ngangazi ukuthi ngizothini ngoba ngaqala manje ngizothi thina wasethi uma uyifuna ngingakunika yona indawo ngabuya-ke ngazothatha amandla-ke la ekhaya hlala ngacabanga kahle ngamtshela futhi u-anti ukuthi anti hey ngimtholile umkhulu lo ngimthola ngala kwaNyusa lapha ngimthola khona manje anti kwenziwe njani nangiphela umnazo wendawo sengimtholile and then uyasho ukuthi kwakwindawo lapho itayitele lakhe yonke into yakhe wasethi anti cha ngoba wena mfana usulapho usungathatha take over wena ngoba wena usulapho usungamela leyo ndawo leyo nangempela-ke ngathi ukuhlala izinsukwana umkhulu uNjapha wabe esengifonela ngoba ngashiya inamba yami sengifonela futhi undodana wakhe wayesengifonela ngicela ukukhuluma nawe ibela cha uma uyifuna leyo ndawo singeze sizoxoxa ngakhuphuka kwakuyisonto ngikhumbula kahle ukuthi kwakuyisonto ngagibela-ke ngashona khona-ke kwaNyusa ngakhuluma-ke naye-ke mkhulu uNjapha ngabuza umkhulu uNjapha ukuthi ungibekaphi na wathi umkhulu uNjapha hayi sesixoxile nefamily ukuthi umfana ungayithatha leya ndawo ngalowo mali leyo ongaba wona semendleni akho ngoba nami ngangiyithenge ngemali encane ngoba indawo sayisadayisa imali encane yebo hayi-ke wasembuza umkhulu uNjapha ukuthi unamalini ngathi mina mkhulu njengamanje imali engiyiphethe no-2,000 rand wasethi mkhulu ilungile-ke leyo mali buyisa leyo mali bese kuthi kodwa ngizocela ukuthi wenze sure ukuthi angifuni ukuthi ngenze iphutha ngoba usungikhokhelela imali sizohamba sibele kulo mmeli okuyena ongifune ngestate sikahulumeni bese siyokwenza ama-deed of transfers transfer-ke egameni lakhe indawo yabo hayi-ke ngenze njalo-ke emva kwalokho-ke kwakuyena futhi umkhulu oyihluphayo-ke manje-ke sengifonela phakathi ney'nsuku mhlawumbe uthi ngisemsebenzini yangifonela wangifonela umkhulu ngagcina ngize ucingo selungene ngathi mina wangibuza ukuthi uzoba off nini ngathi mina hayi ngi-off kwakulesibili emva kwalokho-ke sengi-off-ke ngafonela umfana wakhe wathi uthe ubaba hlanganani kubulephuzana ungase-City Hall usiyomfica ngase-City Hall nihambe nikumeli niyokwenza lento kuthiwa ama-deed of transfers i-sale agreement nangempela-ke sahamba naye-ke umkhulu uNjapha sahamba sawokwenza kulokho ku-Mr. Ntanzi and then-ke mase sikwenzile-ke wagibela futhi umkhulu ngamgibeza kahle wagibela wehla ngaze ngafona ukuthi umkhulu uhambe kahle le kubo kwaNyusa ngafona impela nje kodwa umkhulu uhambile kahle wazofika lapha emake manifika kummeli nawenza khona nagcwalisa wonke amafomu navumelana uthini ummeli manifika kuyena uyaqinisekisa ukuthi yonke into ihamba ngohlelo ummeli safika kuyena umbuzo ukuthi mkhulu konke wenze ngohlelo unasi ushadile uphethe yonke into zakho ndisenivumelene usho wathi umkhulu hayi sivumelene nobiyelo
wasethi-ke asikhipheni ama-ID ethu wayesekhipha amaphepha lawo kuyiwona yilokho ekhala emshinini emaningi siwasayina lawo maphepha la kuthiwa ama-agreement of sale sawasayina-ke lawo maphepha khipha ama-ID kwa-40 khopha ama-ID sawasayina-ke lawo maphepha-ke wasethi-ke sekulungile-ke inkinga usazothumela incwadi kamasipala ka-check-e ngaleya site ukuthi ikweleta ama-rates angakanani. Oh yeah. Emva kwalokho-ke ummeli ey'nsukwini wabe sengifonela sengitshela ukuthi leya ndawo iyakweleta ama-rates ikweleta ama-rates awu-22,000. Awungathi mina nangakhuluma lutho kummeli ngase ngibuyela kuyena-ke umkhulu Njapa. Oh yeah. Ngathi umkhulu Njapa naye indawo kuthiwa iyakweleta lapho ikweleta ama-rates awu-22,000. Wathi umkhulu Njapa no ayikweleti leya ndawo ngoba mina ngahamba ngingakafaki ngisho ugesi namanzi ngangizange ngiwafaka ugesi ngangisakhe iphokovane indlu yodaka. Oh yeah. Amanzi sasiwakha nje la okompompi lento engathi insimbi le ngathi around this le iyaphantsha uyeqindisa lisiphuma amanzi ngashiya mina kusayilowo manzi lapho akho ngifuthi ugesi angizange ngiwufaka ngavele ngashiya ngahamba. So ngathi umkhulu Njapa ke senze njani ngathi umkhulu Njapa no ayi uzokubambezela lo mmeli into ongayenza esingayenza manje vele uhamba uthatha ama-sale agreement akho ngoba uzokumosha lo mmeli abameli bayamoshana ngiyabazi bekumoshe kakhulu sivele siye eMaritzburg ngoba itayitela lami lise-Maritzburg. Oh yeah. Hhayi-ke ngase ngithi-ke mkhulu Njapa-ke ngilinda-ke ukuze nami sazo-organize yonke into ukuze sizohamba siye eMaritzburg. Nangampela-ke ngalolo suku kuke salikhanda naye umkhulu Njapa-ke ngasuka mina ngagibela la ngaya kwaNyuswa. Ngafika kwaNyuswa-ke safike senza uhlelo ukuthi sizohamba kanjani na. Ke mangifika kwaNyuswa sethi Njapa cha ngoba mfana kulolu suku angikho right ngizocela senze lolu suku mina ngiyogibela ngihle ePine Town. Iy'moto eziye-Maritzburg sifike siyithole ePine Town. Nangampela-ke salenza uhlelo sasuka naye-ke phethe wonke lamaphepha nezinto esekade sisenza kulo mmeli sahamba saya eMaritzburg saya kwaLand Affairs e-deed office. Yeah. Siphethe lezi zinto sathi masifika ngaphakathi sathi hayi sizoshintsha itayitela base bethi bona hayi abameli okuyibona bala ekhaya namba lapha ngaphesheya lapha hamba niwele lapha manje zokwenza into efana naleyo nto leyo. Sabe seswela-ke sesithola-ke ummeli uMcGregor lo mmeli sakuyena-ke safike-ke ngase ngitshelele ummeli ukuthi ngiphethe nazi ilokhuzana ama-sale agreement ebengiwenza omunye ummeli wayesethatha la ma-sale agreement engangiwaphethe engakade ngisuke nawo kuMr Ntanzi wathatha yonke i-information yakhe wasesiqalisa phansi. Ngelapho-ke kabe sangibona-ke ama-forms lawa amanye la kahulumeni agcwaliswayo nawo sawagcwalisa nje kodwa siwagcwalisanga kakhulu njengala laba yilaba vele abameli bama-property. Yeah. Ngoba lo kwakuyimmeli wayeyimbele lo Mr Ntanzi wasenkantolo. So sawagcwalisa-ke wayesethi kummeli uzokhokha kanjena ngizokucela ukukunikeza u3 months ngizokunikeza i-account lalo account isekhona namanje la. Yebo. Uzokhokha kanje ngizocela ungikhokhele imali engango-8,000 ukuze ngiqale umsebenzi wakho kodwa uzokhokha kancane mako waqeda ngizobe ngiqala-ke umsebenzi wakho kodwa Mr Njapa sasesiqalile i-process siqalile kodwa ayifaki kwi-system. Ilo 8,000 owala lapha nokhokhe 1.8 lapha ngakhipha u2,000 lapha wagcina ukhipha u2000 lo mmeli la uNtanzi ngoba ngigcina uthi wathi 1,800 ufika kokuqala. Lo Mr Ntanzi ngaqala ngamosho yena nje Mr Ntanzi lo owaseMaritzburg naye wabe segawula kakhulu ngoba wabe sethi thina abanikazi bama-property ngizocela nje ungenzele ngoba vele into masiyenza la siyenza sifake system same time la eMaritzburg. Oh yeah. Office konke kwakusohlelweni nje kubhaliwe lapha. Okay, wayikhokha leyo mali? Ngayikhokha-ke leyo mali yaphelela-ke wasiyaqala-ke wasethi-ke sengiyaqala-ke manje wasethumela i-agent ezovawuletha indawo la. Yeah. Nangampela kwayithumela lo agent eyayizovawuletha indawo lana
yangaphatheka kahle yathola ukuphazamiseka ngoba babe nakho ukuyihilizisa la kumakhelwane bami la ngezansi. Oh yeah. Futhi base bahamba ngoba phela bona baseMaritzburg futhi babuyele eMaritzburg. Emva kwalokho-ke ngase ngiyasuka mina ngathi ngisahleli kwase kufika omunye ubhuti wakwaWoda. Wathi wafika nje wavele kwama ngemoto la phezulu wathi sizothatha ama-figures emithalamazi. Ngathi mina yibo alikho yimithalamazi nabo labafike bacinga baqeda lekhini wathi likhona wehla nje la washona ezansi ngehla naye wafike imithalamazi wathi lingale wathi wasefike sithatha ifigures lamanzi wathatha ifigures lamanzi futhi ngiyacabanga ukuthi laba baseThekwini umkhandlu waseThekwini wathumela kulommeli wasePietermaritzburg. Oh yeah, eyama-figures. Kwabe sekubuya ke incwadi ke eshoyo ukuthi-ke fanele ngikhokhela ama-rate 11,600. Emva kalokho-ke ukuthi bebheke imithelelamanzi kutholakala ukuthi ukweletele imali o-11,000 namaniki kwenzakalani? Oh la emva kwalokho ngoba sekuphumela incwadi ekuthiwa i-clearance kahle kahle. Ngabe-ke mina-ke sengifonela uMr Njapa ngimtshela ukuthi nakho kuthiwa le ndawo ikweleta ama-rates awu-11,611 rand. Isiyehlile kuleya isiyehlile la mali 22,000 yayikhulunywa uMr Ntanzi. Oh yeah, mase khulunywa eMaritzburg iso-11,000. Yeah. Ngabe sengisuka-ke mina-ke ngashona kamasipala la kwamuhle laphana kaWoda. Yebo. Ngafike ngabatshengisa base bethi bona hayi wena sizocela ukhokhe uclarify. Oh yeah. Clarify asho ukusula isikweletu. Yeah. Ngakhipha malini oqala ngakhipha 2,635 rand. Yeah. Kanti ngikhipha egameni lemitha leli kade bezoluthi imitha la ngifuna ukuya khona ekuthenini ukuthi makuficwa lapha imitha ezansi iyaficwa imitha lapha ezansi uNjapha kaze bhalise imitha inamba yendlu le iyona ebhalwe emitheni ukuthi lela mitha libiza bani lapha ezansi. Imitha ke alibizi uMr Njapha imitha libiza omunye ubaba engathi wathi hlala la kudala naye futhi leli mitha lafakwe ngegama lakhe yokuthiwa uMhlawungu. Ophi Mhlawungu kwabhalwa nenamba yendlu. Kwase kubhalwa nenamba yendlu. Yaba njalo ke ndaba. Mangifika lapha bathi hayi lelo mitha kusafana nokuthi elikanjapha ngoba futhi yena wahlala la kudala lapha kuMjondolo. Ngalesi sikhathi befika la ngesikhathi befike bezofaka imitha futhi bafica yena lo uMr Mhlawungu lo. Oh yeah. Emva kwalokho ke base bethi bona hayi ngikhokhele imali ke ngo-2,635 rand ngayikhokha kanti ngikhokha egameni lalo muntu akuyena umnikazi weproperty. Bathini ke bona masubatshela noma sebeqhamuka abameli bathini? So ngesikhathi phela ngakhokha ngabe ngikusendela abameli same time ngangikhokha nje kuloku kuyincwadi nje yamanzi ngangikhokha ngangisendela abameli labasethi bathi Pietermaritzburg no man sifuna thina i-account kaNjapha eqondene noNjapha sifuni le account lena le account ibiza omunye umuntu. Yabo kwabe ngathi kukhona ukukhwelizisana khona lapha nalabo bakaWoda. Emva kwalokho ayi nami ngathi angisazi ke manje ukuthi ikhona kuphi okuyiqiniso ke manje kusala. Yabo kodwa wabuya umqondo ukuthi no man la kahle uqinisile omkhulu ukuthi le ndawo yakhe yena wayishiya ngenama-rate. Yeah. Imitha ngazi la bese lifaka kanjani ngaphandle kwendawo yakhe selifaka ubani ngoba phela uyena onedayitela uMr Njapha ukhulu Njapha. Okay. Kukhona la ngifuna ukuya khona mina. Ngifuna ukuya la ekuthenini ukuthi ke ngoba sila thina sila ekuthenini ukuthi sibona amapholi iqobo lezi ezibekiwe ezikala umngcele wendawo zize ngena kwamakhelwane ngifuna ukuthi
ufika kanjani lapho ekutheni kuze kube kanjalo ngoba nanka amaphepha siyawabona ekutheni ukuthi wena indawo idlulisele kuwena kwasayina yena ubaba uNjapha esayina kubameli bobabili abameli lo waseThekwini nalo waseMaritzburg wena ulinde itayitela kumanje ngoba kwenzeke ngesikhathi ngenkathi ngena ilockdown ekuthenini ukuthi ke ulinde amaphepha noma ulinde itayitela sengifuna ukubuza ekuthenini ukuthi kungena kanjani ukuze kuthinteke nomuzi wamakhelwane nawo uzube nobuhilizisana nomhiqihiqi nabo laba bakamakhelwane lokhu kwekhonkwane ususene umakhelwane nomakhelwane kwase kuya ngokuthi ke indaba yabe yayisingenwa yini yamakomite neziphathimandla eziphathekile wadi le kwaphethe ukuthi ke ngendlela kungaboni ngasolinye umakhelwane lo ongezansi wa confirm ukuthi indawo yakhe igcina lo engihleli naye lesayithini olwa nami wathi yena indawo hayi indawo yakhe na wasethi ngemuva ngale emva komuzi wakhe ipassage manje yena futhi akasenanda kwase kuphoqa ke isinqumo sokuthi sesiphuma ukuthi akubo uyena ulando surveyor ngoba yena uphikisana nezinto ezibhalwe phansi ama-map la asuke esuka kwamasipala imap awuyithengi kwenye indawo uyilanda kamasipala ngoba lezi indawo ezakamasipala awukwazi ukuphikisa enye into ngale kamasipala shuthi ke emva kwalokho kwahamba ke wasefike esinqumeni sokuthi ke ugcina esekhishisa ukuthi akubo uyena olanda surveyor ubalanda osurveyor ngenxa ukuthi uphikisa imap ubalanda ngokuthi osurveyor uphikisa imap kuyena yamasipala yayisemudla ke iluhuzana ikala leli ukuthi ke mayise surveyor ngoba vele le ndawo yayivele isurvey umshini walandela lapho kwakuhambe khona la umaphekha amadala ayevele khona kwakudala ufike bekuthiwa wakhipha nangempela kumshini wafike wenza njalo wase kuphetha ngokuthi ke ikhonkwane ke shuthi naye shuthi wayengagculiseki ukuthi le site ihamba igcinaphi base beyavuselela ke amaphola njengoba efanyiwe uhamba ukuthi indawo igcina la aziyagcina ke indawo isingena manje singena la ewindini lakhe siyokhala ezansi lapha ayikwase kutholakala ukuthi ke hayi nayo segculisekile kwase kuba umakhelwane baqoqa ngendlela abaqoqa ngayo lolo daba ngeke ngizikhulume ngoba kulona okay olwakho ke lasala kanjani udaba ngoba nawe ugijima zonke lezi indawo uqale ngo2013 ukuhlala la 2016 uyagijima indaba yokuthi ulungise yona indaba yendawo yena nanixoxa yini ekutheni ukuthi wakhe endaweni ebelonga kuwena ngoba ugijima nje noma wena bongakazi ukuthi indawo yakhe iphelapi ngenkathi kufika usurveyor mina ngase ngivele ngiyazi ngoba yonke i-information nganginikezwe umasipala nemap kade nginayo yazi alahleka kahle into zami sisanda kulahleka nje ukuba kuzoba sinesiphithiphithi imap benginayo nezinto eziningi bengizase ziyalahleka ngokuthi ke mina bengivele ngazi ukuthi indawo ihamba igcina la bengeke mina ngiqale ngiyisurvey bengisazolinda ngiprocess zonke izinto ngithola itayitela bese kuyimase ngilanda usurveyor sedile ngazi ukuthi into kwenziwa njani sekukhona itayitela kungelami le uyabona ukuthi ke nawe ususurveyeliwe kube kusurveyela bona bobabili angithi olwakho udaba langena ukuthi lingena kanjani uzongicacisela lapho mase ebona yena ukuthi okay iyamudla indawo nixoxe kanjani ngoba ngibona sengathi impela amanzi noparafini indaba yini lapha ekuthenini ukuxoxa kangithi ukuphuma kwalolu daba lolu olethu udaba lwalukumhla ka6 kwakuyisonto sahamba saya esikoleni phansi siyobambela khona imeeting and then siyafika yakhulunywa ke udaba lwakhulunywa kwase kuthiwa sikhiphe amaphepha kwathiwa sikhiphe ama deed of grant asho ukuthi indawo ezethu ngathi mina no kusama transfers laba engiwaphethe njengamanje base bethi sikhipha ama transfers ngawakhipha ama transfer
kwase kuthola ukuthi ke ngiyawakhipha mina wami mangwakhiphile mina ama transfers nawo wakhe wawakhipha kwase kuthi awakhe ama transfers atholakala ukuthi enziwe ngeagraftwe ngesandla so sengibona ne photocopy kamkhulu le sengiphinda futhi sengibona nesignature yakhe waphetha ukuthi lathi igama hayi umkhulu akalandwe le ukuze azoxazulula akakwazi ukudayisela abantu ababelile isite yona ngase ngithi mina no idate iyafana yini le eyami nale washo ukuthi idate ayifani yena iwenze ngo-2025 okusho ukuthi wena unama date amadala kusukela 2016 yonke into ibhalwe from 2016 until 2025 okay kumanje kunama date amasha ukuthi yena une date entsha ekabani 2025 okusho ukuthi umkhulu useyithengile kumkhulu angeke ngize ngibe nayo sho ngoba lokho into engeke ngize ngikhulume ngithi useyithenge okay isiphetho sami waphethe ngokuthi ke futhi mase kunjalo umkhulu ofanele ukuthi ke ayenkantolo ayilandwe noma elandwe ufuna ukulandwa straight kukhulunywe naye ekhuluma iqiniso ukuthi kwenzakaleni into enjalo ngaphetha kanjalo ke mina okay biyela ake singene la esekutheneni ukuthi lokho elaqala loludaba nama lezi ngqushu phakathi kwenu nomakhelwane inhlalo kuwena injani kusukela manje noma kusukela ngalesi sikhathi iqala ingqushu ukuthi manje nibanga ungcele khona ngolokhuzana ngo-2020 ba 2017 kwaba khona ingqushu ngokuba ngasatshiswa la le site kwathiwa kwaqala kwathiwa ngibhidlize ngithuthe ngihambe le site uma mangakwenzi lokho ngizobe sengibhidliziswa ngomkhono wekati ngabe ke sengithatha izinyathelo sengiyenkantolo eBridge City wawukwenza lento ekuthiwa i-protection order ngabuya nayo wazofakelwa kubaba lo wakuleli ekhaya emva lokho saya ke enkantolo okokuqala uyambuza inkantolo ukuthi njengoba uthi wena ubaba ibuyela akabhidliza futhi ahambe lapho umsabisa ngomkhono wekati usho ukuthi umkhono wekati isibambe futhi isibambe wasethi wakuphika yena lo kwasekuthiwa akahamba yenza i-affidavit efungela ukuthi lokho kuyiqiniso into angazange ayishongo kwathi ngalesi sikhathi lesi sesibuyela kokugcina ke sesiyofinalize icala wabeke isithi inkantolo kahle yini enibangayo lapha ngase ngiyachaza mina enkantolo ukuthi kahle inkinga kubanga indawo yakabani na ngase ngiyayichazela inkantolo ukuthi indawo ka Mr Njapa wena kuhleli kanjani lapha ngase ngithi minaye ngihleli ngoba ngimazi umnikazi wayo ukuthi umnikazi wayo ubani wasethiwa unawo namaphepha nawe asho ukuthi indawo yakho lapha ngase ngithi mina indawo isiya transfer ya processor egameni lami wasekuthiwa kubaba ke lo akakhipha amaphepha ubaba kwase kutholakala ukuthi ubaba akanawo amaphepha wathi yena owakhohliwe ngokusho kwakhe omunye umbuzo engifuna ukuya kuona isekutheneni ukuthi yena wakha ukhona ubuka noma umfice sekhona noma wakha kusahlala uanti wakho yena mayesho naye ukuthi wayithenga le ndawo ubani yena uthi wayithenga kuSithole iphambana lapho kodwa nakho ke uthi wena ugcine eseqhamuka namaphepha noma iaffidavit ebhale uNjapha uqhamuka kanjani nayo ekubeni yena eyithenge kuSithole before yena phela ngokungazi kwakhe ngangimbuka lokho ekhuluma lezi zinto etheni ngithenge kuSithole nami ke ngingenakho ukuthi angisho ukuthi ngagcina sengimtshelile ukuthi njengoba uthona indawo uyithenge kuSithole indawo kaSibanibani nazi izinto zakama itayitela lakhe wasethi yena hayi akanandaba nalokho yena indawo ayithenga kuSithole kodwa ngisuke lapha kule ndawo yena ngoba ngithi sazolandwa safa mase belandwa bafika bamudla
wayisho kudala Oh, sokuze yeah. kwafika le nto mhlawumbe waphela noma u4 years lokho ikhuluma le nto. Emva lokho ke inkantolo ke lase liyaphela icala yathi inkantolo Mr. Xaba usho kanjani lo muntu akasuke lapha kanti ngoba lo muntu usenamaphepha na. Wena shuthi indawo wena wathenga indawo lo muntu akudayisela umjondolo wayengakudayisela isite ikhomba ukuthi le ndawo isite ngoba inetayitela nangu lo muntu uphethe amatayitela indawo esizi ya transfer wena into ofanele kuyenze hamba uyofuna lo muntu owayekudayisele le yandawo akunika imali yakho ubuso uyabona wenze njalo. Yeah, ngizwa kahle. Sesiya la ekuthenini ukuthi kulo lonke lolu daba usugoqa inkinga ome kuyona njengamanje iyipi ngoba nanka amaphepha waphethe. Okay. Ezomthetho zidlale zagcinaphi? Ikhansela lidlale lagcinaphi? I-ward committee idlale yagcinaphi? I-ward committee ngokwayo udaba uyalwazi. Uyalwazi kakhulu. Iyalwazi udaba ukuhamba kanjani. Iyazi ukuthi indawo yabo phela kusele ukuthi kuphume itayitela. So inkinga enginayo ngoba imali zami zaphela ngamali angisasebenzi. Zaphelela kuzo zonke lezi zinto ngiphuma ngihamba ngiqashe imoto ngishona eMaritzburg ngikhokha ngala ngijethi ngikhokha endaweni eright. Awu ngicwila kanjalo. Manje into esele ukuthi kuphume itayitela. ngoNkulunkulu ngoba ngisonta kwaShembe ngizowakhokha la mali esangitheli ukuphuma itayitela. Oh yeah. Ama-rate asele sekusele angakanani wawakhokha lawa akwakuthiwa wakhokha kuphambilini wathi uclarify ngaclarify lawo ngaclarify ngoba sekuthiwa ngiclarify la processor futhi ngibona abameli base Pietermaritzburg ngoba ngabona seku7,000 nemali sengiyalapha kwa clearance akhuphuke nje manje bese 16,000. Yeah. Okay kumanje la khona ezomthetho siyazi ukuthi zidlalela indima yazo uqala eThekwini kubameli wazofika eMaritzburg kwa transfer indawo nanka amaphepha sewabona yonke into ibhalwe phansi sengibuzela ekuthenini ukuthi kumanje inkinga la onenkinga khona ikuphi njengamanje ukuthi uzoqhubeka nokuphila kahle ube nenhlala kahle la ikuphi la ufuna ukusizakala khona? Engifuna ukusizakala khona ukuthi ngokholela ama-race phuma itayitela bese kukhulunywa indaba lo umhlonishwa lo okhona kule site asuka abuyele endaweni yakhe ngoba unayo indawo yakhe la kwaBhinga phezulu. Oh yeah. Ngithola usize ngalisiza nabameli noma attend lelu daba kulando lomkhulu lo okuyena umnikazi wesite ukuthi wenze njani mawukuthi ke mina anginayo inkinga liyangidla igaba uyobe sekhokha indleko zami zonke indleko ngisukela eqaleni nenza ama transfer ukhokhela abameli uhamba nayo into engizokhokha eMaritzburg akhiphe futhi indleko zami zonke ngokuthi mina liyangidla icala. Okay khona la ngifuna ukubuya khona futhi isekutheneni ukuthi yena ukuphumana kwakhe nomkhulu baxhumana kanjani ngoba uthi kukhona la Afrika khona nephepha elibhaliwe eselisayinwe uyena umkhulu ukuthi kungenzeka ukuthi indawo idayise kabili yena uxhumana kanjani ngoba wena uhamba iminyango eminingi ukuze umthole yena kwenzeke kanjani? Lokho phela umkhulu phela bamthole ngami kahle mina ngahamba zonke lezi ndawo estate sikahulumeni ngokuthi ke ngasuke mina umkhulu ngamtshela ngahamba ngaye kuyena ngathi umkhulu ngeqaleni lalomuntu lo olapha kule site le odayisela yona wasethi umkhulu cha wena ngizokunikeza inamba yomfana wami ukuthi uma mangifuneka enkantolo ngiyofika mina enkantolo ngizokuxazulula udaba mangisuka ke la nomfana siyenkantolo eBrecity ngesikhathi singena enkantolo sobabili naye. Ungena abanomzana bobabili. Kungena wena nomakhelwane. Okay. Wasala ke umama lo wala waqoqa nomfana nondodana. Kwathathelwana indaba wabe setholakala kanjalo. Mase kuba khona izinto ezikhuluma ngasese ongasazi. Nginezinto ke manje ezikhulunywa ngasese yabo
nikezwane ama-true ukuthi mina ngihlala endaweni ethile ubaba ungamthola kanjani lezo zinto lezo ukuze ngoba phela ngangithi ngiyawubhula umfana wawokhela kumlilo wawokhela manje sokhelekile manje uze kube manje lo mlilo wena usola ini lapho usola ukuthi mhlawumbe kukhona indlela akwaxoxa ngayo mhlawumbe eyenza ukuthi kube khona imali ethile mhlawumbe engenayo ukuze kuthiwa hayi nawe ke siyakunika indawo kanje noma ngingasho ukuthi ngiyasola phela umuntu mayesefumbathisiwe mayesebona imali enkulu kunale uyibe selishintsha udaba kodwa lokho mina anginali isho ukuthi konke lokho kusuka kumkhulu lokho kusho ukuthi sekusuka eingaleni zakhe umkhulu akusuka kuyena umkhulu ingakho ngithi ufanele alande umkhulu ulande nomnyango kaHulumeni settlement kulanda umkhulu naye ugcineke mhlawumbe udaba mabehluleka bayakhuluma settlement nabakwakhokta udaba ligcine lizele enkantolo kucaca ukuthi umkhulu kahle kahle kwayinikeze ebale indawo leli ngoba kuyicala vele ukudayisa indawo kabili kumele okwabe usayidayisa kwesibili uzokhokha indleko zikammeli uphinde futhi inkantolo ngala chitha isikhathi sayo sokuthi uthathile khuzana futhi awuzange ube nalo iqiniso usumdala nokuboshwa usengaboshwa umkhulu mayekwenzile lo mayekwenzile umkhulu usengaboshwa uzoboshwa vele okay ngifuna ukuthi sibuye la nisaxhumana yini naye umkhulu ubani oxhumana naye malana nendawo noma wena vele usuqedile usulinda amaphepha kuphela mina ngisaxhumana nomkhulu ngoba saqeda naye lokho elanda nje bemlanda kodwa umkhulu mina saqeda naye ngisaxhumana naye omakhelwane bamlanda ngoba bamaziyo manje bamazi ngami bona bamlanda phela mina mase ngithenga indawo sekudinga ukuthi ngixhumane naye ngoba yonke into isika kumina mabemlanda ayikho into yake yakhulunywa ukuthi fanele ihlale phansi nixoxe bamlanda phela bakhuluma ke ngathi ke kwabizwa lo Siso ngezansi lo ward committee lo Siso ngezansi ke wathi usesibhedlela bamlanda ngendlela bamlanda ngayo ngoba ngakhuluma naye mina sekhuphuka la esehamba basho ukuthi ukhuluma nomuntu omdala ngiyamazi nalwamkhulu usemdala umuntu mayesemdala ungakhuluma lokho sasa mhlambe ingane zakhe zimshintshise hayi baba wenza kanje zakhe izingane phela ngoba ingane zakho njani okay akusho ke utshela umbukele ekhaya ikuphi usizo noma iluphi usizo odingayo iminyango office ekufike kuyona ikhansela leyalazi lo daba ngiyazi okay malaziwa ama ward committee should khansela leyalazi lo daba ukuze kufike kube nesixazululo ikuphi la office khona ukuthi usizakala khona ke sesiqoqa nje lapha ngifuna ukusizakala khona into engiyifuna kakhulu ngoba abafisa ukungisiza noba bameli bengangisiza bengangisiza kodwa into engiyifisa kakhulu mina ngifuna umnyango kaHulumeni settlement ophethe umnyango kaHulumeni settlement umnyango wakakhokta futhi umnyango wamakhokti lapha abaphethe imihlaba bese kuba ke naye umkhulu alandwe la kule property ward 107 la njalo ikhansela lingiphethe ke ukhansela uNtuli naye ebekhona yebo namakhansela nani nemeya ufuna labo bantu la mawukuthi ke nabo bayikhuluma indaba mhlawumbe ayixazululeki bese kube ukuthi ke uhambe lenkantolo bese ngisizwa abameli ke lapha enkantolo okay okusho ukuthi into ebalekile isekutheneni ukuthi ligcine selifika kubona kube yibona abazoxazulula phezukwayo yonke ngoba kunamaphepha la ukhokha khona iliphi sekhona iliphu ke njengoba ngisho nje zalahlekile kodwa bekwenzele iliphinde ngibhala phansi yona khona kusengavela ngokusengabhala ngoba ngibhale phansi mhlawumbe sebengakuveyisa zonke izinto sebengayivesa nje ngoba ngiyazazi ngibuka phansi sebengakuveyisa nama date ngiyawazi okay hayi sibonga kakhulu sibonga isikhatsi sakho sibonga futhi nokuthi ukwazi ukuthi
abele kusukela ekuqaleni ngoba egcineni safisa ukusibona isiphetho kube isiphetho esihle ngabe isiphetho esibi ngoba konke sikubona la nala bufaka khona imali onke amaphepha siyawabona nokuthi ya transfer kanjani nama signature siyawabona konke maku kanjalo sifisa ukuthi yonke udaba lambe ngendlela nokuthi iminyango le ethintekayo uma sihlokoloza lolu daba noma sibanika lolu daba sithi abake belibuke belalelisise kahle ngoba kuhle ekutheni ukuthi nabo besukume bekwazi ukusondela bekwazi ukuba isixazululo phezulu kwalolu daba sibonga kakhulu ubiyela yebo ngibongile okay ubiyela mbukela lapha ekhaya sikhuluma naye nje inkinga yendawo isike saya na kubaba omunye futhi obenenkinga yayo indawo lapha eMlazi sabona kumanje siphezulu kwalo lolo daba ezinye zezinkulumo nokunixazululo siyayibona ukuthi ziqhamuka kanjani njengamanje sikubiyela nakhona enye inkinga ethi ayifane kodwa le idinga ukuthi ifakelwe izibuko kakhulu ngoba sikhuluma ngobaba okuyena amfuna kweminyango amqala wamfuna ngokwahulumeni wazwamfuna ngokwabameli okuyena umnikazi walendawo kwabaze bayitransfere egameni lakhe ngekweyivumelane zabo bobabili kodwa kumanje isisuse ezinkulu inkulumo nensolo ezithile ekhona futhi ephinde zithinte ekutheni ukuthi ngenzeka ukuthi le ndawo seyidayise kabili asikwazi ke lokho kodwa sokuzwa ngokuhamba kwesikhathi igama lami ngingumzothule kwakashembe isibongo mafavuke njengedangabane isihamba nesamba inkosi ngalala maqedo lala bafoza nogatshe khundla othi mawuvimba ngala uthi kusunga lo mkhofu oyiphayo kumadekene ushasa ngicela into ebalekile silandele lapha einkundla ezokuxhumana ngena kuFacebook ungena lapha kuYouTube ungena kuTikTok sikhona na kanjani uthi Nethezeka TV ngasilandela futhi usibhalele nawe uthi @kwahlalunethezeka@gmail.com ithi kwahlalunethezeka@gmail.com uzosithola na kanjani ungangena ke usibhalele nawe sokwazi ukuthi sifike qathatha kuningi ke sizokhuluma yiba